wokuthi noma bekhona kodwa kukhona ukuthi lona ngeke bamumguni asakwazi ukuthi akahambe afane nesolo lakhe. Ngakho-ke uJesu uma esefikile empini, vumelani bazalwane kushumayele, uJesu besefikile esimeni somuntu okanye uJesu esefikile ekhonweni, akasabuye phela afane nesolo bekebizwe ngalo, akasabuye afane phela nesolo bekehamba ngalo, akasabuye afane phela nendlela bekehamba ngayo, akasabuye afane phela nekhabe bekebizwa ngalo izolo. Umuntu lithi iBhayibheli, umuntu kuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Libese lithi iBhayibheli engilifundayo, konke okudala kudlulile, libese lithi bheka sekuvele okusha. Asithunywa ngelinye ivangeli-ke, ivangeli esilazisiwe nesilifundisiwe leliye lasibamba langena emathanjeni wethu ukuthi mase sifika kuJesu kuyahlukaniswa. Yebo. Mase sifika la, sifika bazalwane uJesu esamkela njengoba sinjalo. Futhi uJesu samkela sizindakwa, uJesu samkela sizifebe, uJesu samkela sehlulwa amantombazana, uJesu samkela untombazana ihlulwa abafana. Ngoba uJesu uzele vele umsebenzi wokuzothi indlela ebekade uyiyona izolo, athi masekefikile enze umsebenzi isimo singabe sesibuya sifana. Asilaze linye ivangeli abantu abalishumayelayo, kodwa laba impilo yethu layisiza elokuthi mase ufika kuJesu izinto ebeyikade zikubambile zikwinako yezwe, awusafiki phela ugijime naso. Haleluya. Mase sifika la siyahlukanisa. Yebo Jesu. Lethi ivangeli intombi ihlabelela la yahlukanisile. Isepulpiti izoshumayela yahlukanisile. Ithi izothandaza kuma-prayers, even weekly prayers, kodwa ibisahlukanisa. Angilasi ivangeli elishunyayela emanzini, kodwa mina ngilifundisiwe elalibamba kuba kumgitshe umuntu esethola uJesu sisodwa. Konke okudala kuyadlula. Asihlabeleli la nabafana abagcwele enhliziyweni, asihlabeleli la namantombazana agcwele enhliziyweni, asihlabeleli la omama benoyitshebe zabo ey'gcwele enhliziyweni, asihlabeleli la obaba bengahlukanisile. Ithi iBhayibheli okholwayo uba indoda emfazi munye. Leli angilazi elinye, but leli ifika insizwa ihlulwa ukubhema okanye ihlulwa liquba, kodwa mayifika kuJesu, uJesu ayibambe azaze ehlukaniseke. Asihambi sibhema la siphume siye emnyango sibuye la sesigida kakhulu kanti into esizibamba. Haleluya. Haleluya. Awuphume la okanye uphume ngaphandle uphile enye impilo. Mase ufika la ngoba phela uzobe usushaya amakhosi ushayihile, ungekho umuntu ozokubona. Hey, uJesu esezulwini. Haleluya.
Hallelujah. Dadwethu uhlala la wenze njani? Usayela ikeyboard mfowethu. Ngazi mama uNguni umthathe kodwa usishayela ikeyboard. Ukuze ukuthi muyisaya le keyboard ikwazi ukuvumelana nekubo elikhuma kwabangwele bakaNkulunkulu. Webazalwane yonke into ekhona sisimahleke endlini kaNkulunkulu yenzela ukuzodumisa uNkulunkulu. At the minute kune-part disconnected kulethe sikuyo inkonzo izovele ibonakala ingenye into. Hallelujah. Kanti nisidumisela nivuka Samuel. Usidalela mhlawumbe uvuka Samuel. Bazalwane siyahlukanisa. Mase sikuJesu nje siyahlukanisa. Asinayo into esiyasiswayo nesifundiswayo. Into yokuqala kuJesu ukumamkela bese umvumela enhlizweni ahlukanise. Hallelujah. Asiyenezwe lenkosi sithandaze nihlale phansi. IBhayibheli la kwakukhona abantu abahlukahlukene mfowethu. Ekuhlukahlukeni kwabo nezimo zabo lithi iBhayibheli zazehlukahlukene. Ekwahlukahlukeni kwazo kodwa zisendaweni yosindiso. Bazalwane ngivumelene menze isikhulumo. Zisendaweni yokusindisa. Kodwa lithi iBhayibheli ingelosi yayiba nezikhathi ethi fike ngazo izolisa mazamisa ichibi. Awu haleluya. Haleluya. Izolinze njani ichibi? Izolisa mazamisa. uNkulunkulu nathi usibizile endaweni yaseMentsela. Unechibi inkosi ezolisa mazamisa. Hallelujah. Ngivumeleni bazalwane sikhulume kafushane ngithandaze. Kunento inkosi ebusuku ezoyenza I believe futhi ngiyamkholwa uNkulunkulu enhlizweni yami. Lithi la iBhayibheli ingelosi yayilokhu ifika ngezikhathi. Yebo sisimahleke. Ngoba ingelosi yayehla ikhathi ngekhathi. Okay. Izamazamisa amanzi. Yes. Futhi lowo ongenaqala ngokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe noma enasifo sinye. Lithi kala iBhayibheli mayithe yazamazamisa. Lithi ke iBhayibheli lami engilifundayo othe wangena khona. Lithi iBhayibheli wayisinda nakwesiphi nesifo. Sisimahleke. Kwakukhona lapho umuntu othile owasegule iminyaka engama-38. Lana ke lithi iBhayibheli kwabe sekuba khona othile. Ngoba kuyenzeka bazalwane sihlangane kanje. Kanti kunothile kaNkulunkulu. Sithi thina inkosi ibisibizela ukuthi asizohlangana eMentsela. Kanti uNkulunkulu mawa unothile ambhekile. Bear in mind lithi izwi kaNkulunkulu la kwakukhona baba abantu abaningi endinabo futhi babeseyimeni ezazi serious. Kodwa lithi iBhayibheli kwaba khona othile onjani sisimahleke. Ngoba kwakukhona lapho umuntu othile owasegule iminyaka engama-30.
Yebo. Esishagalombili. Yebo. uJesu embonelele Okay. azi ukuthi usenesikhathi eside njalo wathi kuye uyathanda ukusinda na okunayo waphendula wathi Nkosi akunamuntu wokumfaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa kuthi kuseza kwehla omunye phambi kwakhe. Hallelujah. uJesu wathi kuye sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wasephinde masinyane lowo muntu wathabatha uhlaka lakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Khona basebethi abaJuda bophilisiwe. Sifishane bezalwane bese mhlala phansi. Lana ke bazalwane iBhayibheli it's a parable esichazelayo nje ende. La sithola othile elithi iBhayibheli nayo wayenesimo very critical. Wayenesimo ngizothini esisevere. Mhlambe mangazama ukuyigcininiso kanye ngiyiqinise. Kodwa lithi iBhayibheli la ingelosi yayilokhu ifika njalo elizama zabe isichibi. Lithi iBhayibheli ongena kuqala uyobe uyasindiswa uyakuthola ukusindiswa lento bese iBhayibheli nakusiphi na isifo esikubambile. Okay. Lithi ke iBhayibheli wahamba isikhathi sefika isikhathi sakhe sokusindiswa akuzange kwafana nokwabanye. Kodwa ke indaba yethu ayikho lapho. Lithi iBhayibheli wakhulunywa kuyena nje kwathiwa thatha abathukha ukhokho lwakho uhambe. Hallelujah. Bese lithi iBhayibheli immediately wabe seke yasinda. Kodwa indawo yambazalwane ayikho lapho. Ila iBhayibheli lithi uNkulunkulu usemthola esethempelini. Andike nam ebusuku ngize endaweni yaseMenteni. Asikho ethafeni asikho ku-open air kodwa ngize kwabaNkulunkulu. Asebetabuliwe, asebekhululiwe, abasebesindisiwe, abasebelandiwe ezimeni ezahlukahlukene zabo. Isitha ebekade zisimba okanye zibabambe zibagwinyele kusona. Kodwa bazalwane uNkulunkulu enhlizweni yami unento ayibekile ma ekule vesi elithi iBhayibheli hamba ungabe usabuye wone. Ngizothi bazalwane Menteni ebusuku uNkulunkulu sakulandile phela kulwithaku lakho la isona. Hallelujah. uNkulunkulu usekukhululile kuyo indawo uSathane ebeke kubophe kuyona. uNkulunkulu usekwenzela umusa wokuthi izinto zonke uSathane ebeke uyaqeda ngempilo yakho. Ngizomemezele Menteni ukuthi baleka ungabi sabuye wone. Njengoba uNkulunkulu esekusindisile, njengoba uNkulunkulu esekulandile, sobuyisa utholakale kwizolo lakho. uNkulunkulu kulande ine-purpose yokuthi abantu abokade uphakathi kwabo masebebona usindiso lukaNkulunkulu babe sebeyafakaza ukuthi impela uJesu uyakhululana uyasindisa. Lithi iBhayibheli hamba ungabuye ungasabuye wone. Usekhethele bebambile emjolweni izolo wabeseke yatabula uJesu. Ngizothi baleka ungasabuye wone. iBhayibheli nina elikhululiwe nelisindi nekempeni lithi balekani ningene. Ngoba uSathane uyazi uya-understand ukuthi isikhathi umuntu asikho kuyena futhi isikhathi asikho sobala ebusweni bakhe. Nani igama lakhe lingaphela injongo eyodwa yesitha
ukuthi phelelo kanye ifele koneni. Hallelujah. Kodwa ngizomemezela emenzele ukuthi izinto uNkulunkulu akakhulula kusona suba savuma uSathane abesekezenza isithiyo kanye igibe elizobuye libambele kusona. Hallelujah. Hamba ungasabuye wone. Hamba ungasabuye wone. Hamba ungasabuye wone. Babizile phela ngamagama izolo. Bathi intombazane ethe ya. Kodwa phela ngoba usufikile kuJesu. Baneke ungasabuyele emuva. Satan is working overtime in our days, especially in Kabatabasha. Ufuna ukusibona sistagnant, simile singayiphambi. Thank you, Jesus. Uthe uma kusengane emele ndawo. Wathi into eyenza ukuthi inkolo yakho ibone imini. Sometimes indaba suyibheka kubantu abaseduze bathi besuyibamba uyenza self introspection yokuthi uNkulunkulu kahle kahle, what is my position in you, what is my position in Christ. Kunezinto ongeke uphomokele kusona ngenxa yokuthi kunezinto esakubhithele lithi iBhayibheli hamba Kakusaphinde wone. ungasabuye wone. Ngikhuluma isecret. uSathane thina abakholwayo afuna ukusibona singaphandle. Akanandaba into yokuthi asikho phandle, but uyakwazi ukulithatha ingaphandle afune siphile ngaphandle. Bazalwane kumele siyababe ngisho ubumnandi bethu simhlole ungabe kusamthokozisa yini uNkulunkulu ezinto obonayo ukuthi sengathi mangizenza kodwa inkosi mayingazivumi. Ay. Hallelujah. Hamba ungasabuye wone. Ayikho into uNkulunkulu akamthume yona, but ukuthi angizomemezela emzimbeni kaKristu uma sowuthathile leli gama bese ubaleka nalo. Hallelujah. Jesu. Verse number 6. Bathi kita u-aligned. Nkosi yami. Bazalwane thina sithola ithuba lokushumayela. Asishumayele sisilanele si-aligned. Asimdumise uNkulunkulu si-aligned. Yebo. Asiphakamise igama likaJesu si-aligned. Ungekho into uSathane akasisola ngayo. Hallelujah. Akonde ebuhlungu ngokuthi sivume sikwazi ukujulukiswa ngumzalwane kanti izulu is turning a blind eye. Yo. Hallelujah. Utholakala la aphinda atholakale la. Bazalwane mase sikuJesu. Ngathi ngingazomemezela umude kuKristu Jesu. Uyisidalo esisha. Ithi phela okudala sedlulile. Bandla likaKristu ngiyancenga athi uMaster Paul ngiyancenga ngoba balo lukaKristu Nikelani.
nami menzele ebusuku ngiyancenga bazalwane ngiyancenga uma iposition yakho uyazi ukuthi it is not a night. This is your appointment with the Lord. Hallelujah. Align yourself. Uthe uma msengane hlezelele ithuba. It's a once-off opportunity. Angeke uphinde ulithole. Kodwa ninephunyukile ngempela. Thank you, Jesus. Balekani ningeni. iJerusalema ithi okanye ithi qatha enhlizweni yenu. Ay, Jesu. Tibhalpeli mamumboni usathani eya kuNkulunkulu ayocela uJobe. Ngoba bazalwane kunesikhathi sokuthi udlule uthi uyagowa ngesikhathi sethu ukuthi you are going through the most that izulu has handed you over. Likwethembile futhi liqinisekile ukuthi angeke uliphoxe ngeke ulidalise. Ay, Jesu. uNkulunkulu ubeka ithemba yokuthi ungakwenza konke kodwa ungawuthinta umphefumulo wakho. Thank you, Jesus. Into kwethanda uMamsengane uNkulunkulu ayikhulumayo iBhayibheli akekho njengaye emhlabeni. Amen. Bathi uNkulunkulu phakathi kwethu angaba khona inosibindi sokuthi misitha right now ayikusasa right now ningakhuphuka iyotela impilo yakhe ingathini response yezulu nawe as an individual. Ay, Jesu. Not as a congregation, not as a church, but as an individual. uJesu mebuya akazange vision of God, akazange kwithomo kaNkulunkulu, akazange kwipower of Satan. Uzokwibandla. Abenhliziyo nethe. Yebo. Mina ngingabulala ngomfundisi wami ngiqede nyama ngifuna lutho ngevizini yami futhi ngafuna lutho ngomama umngoma ngale bese ithi sisanele uJesu ushiyaphi ngoba senginiwe la because the vision of God led by Bishop Phyllis but isikhathana nje inkosi engigcinile khona kodwa angisebenzele vision kodwa ngisevizini ngisebenzela umbuso kakhulu ke asikwazi ukuthi asisebenzele ukusatisfy laba abasibonayo lo esiyophelela kuyena engagculisekanga nathi. Ay, Nkosi yami. Ilo lelo. Msengane umoyimoyele Nkosi yami lento beke yenza la ethi ize go ahead the passage labo udlula khona labo return to castle khona it is what part and parcel the training yethu uNkulunkulu afuna uyoyibamba. Hallelujah. Sekuyiphinda lento ngishona kunezinto uNkulunkulu avele ayidedele nje. Phela lo msalwa lithi eBhayibheli kwasekuneminyaka ekhona. Amen. Lethi bekufika owanamhlanje umetholi opportunity ka ubegquma ngeke lithi iBhayibheli abeseke yasinda asale lo enjengoba enjalo kodwa okaNkulunkulu bazalwane noma engadlule emaphasayithini noma engadlule enhlungwini noma engadlule inyembezi noma engadlule ekhaleni. It is not in vain. Unento uNkulunkulu akazoyiqhumisa.
Sanele yabona namhlanje bangathiwa ngiyadiagnoswa kuthiwa ngine-brain tumor. Sengingabe ngimphoqile uNkulunkulu mangingavele ithemba lami liphele. Lento beyenziwa ngisisanele la ube awuyithathanga lightly ngoba uNkulunkulu uzoyidinga ngelinini ufika kwigumbi likadokotela usungadayinayizwanga nge-brain tumor, usudayinayizwa ngesinye isifo. Awazi esifike emthandazweni uthi uNkulunkulu ngizwile report kadokotela esenyameni, ngilalelile imizwa yami iyathuthumela iyesaba, kodwa ngoba ngingezwa ngelinye ilanga umntwana wakhe fakazi ukuthi asikho esinye isifo esingaba namandla phezu kwegama likaJesu. Amadimoni ehleli phansi athi hayibo yaze yahluka kwi-reference yalona uthola into eprofe neyisayensi ethi unje, kodwa mayifika emthandazweni ilanguage yakhe yasinta ayifani nento akayizwe kuDokotela. Bese fika ethi uNkulunkulu ngumphilisi wezifo zonke. Hallelujah. Akukho wena okukwahlulayo. Jesu lakho ngemivimbo yakho siphilisi. Bandla likaKristu sisifisa sibahle. Futhi uBukorinthians bandla likaNkulunkulu ngithonyiwe umuntu othi ngiyamazi uKristu ngihambile naye ibanga. Imessage yami kuwena izothi hamba ke. Ungasabuye wone okhona phakathi kwethu wathi ngiyezwa ngoJesu kodwa ngaze ngamnikeza ithuba. Go to send an invitation ulibandla likaKristu nakumuntu okhona phakathi kwethu ukuthi lisanyazana isiwiki nawe isimo sakhe ebusuku singaphenduka, nawe isimo sakhe ebusuku singashintsha, noma bekhona into oyibaphile othi ngeke leni yamhlula. Hayi Nkosi yami izothi ebusuku awunikele kuJesu. Sesiyathandaza cela ukufundele impilo yethu sithandaza. Encwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 3 sizofunda umsebenzi. Bible khona utshalayo khona niselayo ukhona okholisayo. Okusho ukuthi bandla likaNkulunkulu awajuthi ma it is to plant the land. It is to cultivate sisho njalo isisakithi. It is to cultivate the land. Ukuthi asifike kukhona okhula sisokhula. Hallelujah. Sishinga thini bese sivula imisele yokucala. Bese phela siyadeda fika oniselayo. Bese ke uyadeda noniselayo. Hayi Nkosi yami Bese umnikazi wendawo okhulisa. Ngizelo zalana ngizombe mezela nententi. Utshalile wanisela. Kodwa njalo la utshale khona wanisela khona. Wathi ubona ikhala ubona inyembezi. Uthi umuntu
uyabheka ensimbi akukho eqhamuka uthi uNkulunkulu angizomcela into eyodwa do your part yokutshala do your part yokunisela ngoba uNkulunkulu bazalwane mina amandla wami wonke ngikwazi ukuthi ngiwaphose kule nsizwa uNkulunkulu ongawadla amandla omuntu abone the strength and the ability, the focus and the confidence owenze ngayo abe yena sekebona indawo la uzoqhuma khona cela ibandla libe ngenyawo. Thank you, Jesus. Hamba ungabuye wone. Thank you, Jesus. Ngifuna ukuthi nasementeli makiphuma umuntu ekubuza ukuthi ithini into benihlanganele Thomo ngcwele sihambe singabuye sona. Hayi Nkosi yami. Ungcwele ekhuluma la uqala kuyenzeka ukuthi uyawa yenzeka uvuka phela uNkulunkulu akusiza uthathe wakhuluma umoya ngcwele la wathi khona phakathi kwethu imbewu ayiwele endaweni ezifanayo enye wele emethanene nameva enye wele ethafeni enye wele ogwadule enye wele umhlabeni omuhle umoya ngcwele ebusuku uzothi hamba ungabuye wone yebo iminyaka iyabalwa ngizokhuluma nothi kade ngihleli I have graduated, I have degrees, I have honors, I have diplomas, I have higher certificates. Kanti ngibona iminyaka ivalekile. Ungumntwana nje kaNkulunkulu. Unento yokuqala ungamsengane that I would like to stress ayikhulumile. Yokuthi bazalwa kaluzifuna ulungele na. Ngoba nezibusiso ziyabulalana. Yakwazi ukuthi ngihlale ngisebenze iminyaka. The minute inkosi ingephi umsebenzi kube usuku lokugcineni ngibona ngale sodweni. uNkulunkulu ngade ngidla ngeenyawo ngimseva ngeenyawo. Kodwa wangibusisa ngemoto, imoto yami bengcono kakhulu ukuthi ngathwala umsebenzi wenkosi. Uthandaze phansi uthi Nkosi siziphi la magidumisa uzwakala usezulu uNkulunkulu akugrande. You are given an opportunity to serve. Utholakala ulandela uncengwa ngekho ukuthandazela. Uyifuna inkosi uyilangazelela inkosi. Inkosi igcwalise ngamandla, waziwe internationally, waziwe provincially, waziwe locally. Jesus, hallelujah. Moyo beke umama umbona ukuthi uyacela ukuthi uzomseva. Uthi ma i-invoice ingeka reflect ebank
angikwazi ukunyakaza Fire. nanini na isiphi inkosi engiphe sona nisibone singcono Hallelujah. Kakhulu. khona befundise singakwazi ukubabiza kulezi iy'nsuku ngoba sisedwa ngama-invoice Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu akubeke enhliziyweni yakho ukuthi uma engazokwenza kungenzeka eduhambe uyonokha but umuntu avela present invoice Hayi Nkosi yami. Thank you Jesus. angilale ekhaya abazalwane ngibhukhelwe 5 star kusho ngomuntu obeke ekhala la i-altar wasizwa inkosi la i-altar Hey Jesu. yona lelo altar manzi inkosi akafuna ngazoseva kulona Hallelujah. zalwane sina afford ukumlalisa eBayside ugcobo lwami alifuni Alivumi. Hey bazalwane Jesu. ningaze nifike kuleyo level niyobe senifile kulimele Hallelujah. Ngiyakuzwa. and kulezi insuku sivela inkosi ingasifezanga sisanele Amen. cela ukuyikhuluma ke le inhlungu Hallelujah. unkosikazi wami lo Papa we. Hey. Kasiam. We, pakeji. inkosi yamsiza ekudumiseni Yeah. manje akakabekho umuntu omaziyo kwabaningi kodwa ngenxa yokuthi la njengoba engirekhoda manje uMamsengane angayiposta ku TikTok ithi go viral within an hour Amen. ngakusasa sekethe bookings available akukho kubi kodwa remember a primary and a co-function yabo masiphuma kulela khaya lakamlobeni invoice ngingasuka la kuhlala khona impilo ingangcono Amen. kodwa mhlushwa ngento eyodwa kunokuvimbela kwecebo lakhe Amen. Hallelujah. uNkulunkulu senzele umusa ukuthi siganane sibancane Hallelujah. at a very young age angayihlanganisa ikhalenda amandla okwenza yonke lento laphandle nganginayo ma ngeke angiphuma endlini ngekwazi ukuyoseva ngeconnect ngenile back kunemphefumulo uNkulunkulu akazoyibuza phezu kwebandla Amen. sisanele ngiyakucenga ngiyazi ukuthi inkosi siyaqala yakusukumisa uhle bazo appreciate uhle appreciate kodwa i-co-function yazo ukuseva the purpose of the Lord Hallelujah.
ulala uyiwe. Into engizama ukuyiveza yokuthi kulesi sikhathi usebenza umuntu ozokwazi ukuthi akwazi ukuhlula ahlukanise. Hallelujah. Isikhathi sabantu nesikhathi sikaNkulunkulu. Nokwazi ukuyiphiwa ngoba kunamanye ama-altar umuntu akayo-exposeka wona. Ande wona kaNkulunkulu ngenxa yokuthi egijimisa imali. Ay, Nkosi yami. Sure. Nithi niyabuya simjwayele usisanele bathi uyinkosi ephakemeyo. Mesebuya kwelinye altari akakwazi ukuthi akahlasekele engadakanga ngenxa yokungahluli. Athulethi azi ukuthi no. Siyadlula kwinto esatisfy inyama yethu. Hallelujah. Ngicela ukulikhuluma iqiniso lilihle. Kumnandi ukuthola uplasi kuCapitec. Kodwa akukabi yinto oyigijimisayo uplasi. Ngoba ungamthola uplasi bese ubukhona buyabaleka. Ube sowusala noplasi ungeke ukusebenzele. Abanye abazalwane ngeke balahlele ukuthi bahambe bayothola abadaba benza zonke lezi zinto ezinyantisayo. Baduka sebela. Amen. Kunabafowethu esibazile nesibonile ethema kusathane bakriphula ngodumo. Bese uyeza ukuthi sekusele loliphi ngoba kuyazwakala abazalwane Yes. Yes. kuyazwakala nomlobeli esekeshumayela ngegift. Umnikazi wegift engasekho. Hallelujah. Jalo. Uqhubeke dadewethu uphele inyama. Usijwayele ukuthi mawudumisa sisekhonisa kanti bafowethu sayakhe sarikasi. Akathe phehleni lapho sisimahleni. Endumisa kubekhona isalukazi lapha emuva esizwayo ukuthi hayi unephunga eliqhamuka ngapha kwaleya ndumiso. Uyadumisa yena uyahlabelela kodwa kunephunga elikhaphayo. Uyathandaza yena kodwa kunephunga engakanithi phonke. Umzungu omdala emuva ethi ucinga ubanjwa ngamandla kanti usebambe iphunga nokuthi uyadumisa kanti kunendawo akavuka kuyona. uNkulunkulu bazalwana akasivusela abantu abazolisaba i-altar. Kunjalo nje. Angazi mama ngoni kade umbizelana. Ngoba ngicela ukuthi ngizokhomboza abadlali kaNkulunkulu Hallelujah. ukuthi indawo yakhe isangcwele. Futhi usabile ezweni lakhe ethi bangcwele ngoba mina Jehova ngigcwele.
asireferensi ngomunye umuntu, sireferensa ngalesimkhonzayo. Bese ke wena uyayifuna ukuthi njengoba unyukunyuku uyilento iyona ufuze bani unothesu ongwele bese kuba nosaphano wamanyala. Hallelujah. Kanti ukuyiphinda unothesu oya othatha umuntu amsezulwini amfake ekuphileni okuphakade bese kuba nosathani oyinkosi yamanyala. Hallelujah. Awukwazi ke ukubonga umsalwane ophile emgweleni aphinde azongqongoza emanyaleni. Hallelujah. Ayisuka. Asawukhona amanyala aphuma phandle. Jesus. Mhlambe kunento kumele siyikhumbuze. Masawufika kuJesu awuhambi uyinsizwa eyisoka. Hallelujah. Zikhona insizwa. Zikhona insizwa. Musuthola uJesu. Ngeke phela mamsingane bashumayeze lapha kuma outreach amabangela phandle silanda abantu emanyukunyukwini wamanyala bese bezophepha wena la. Ngoba ikhanda liqinile ngokwendalo. Hallelujah. Ngicela ukuyilanda le. Ngiyaqondisa abazalwane. Ukusindiswa komuntu wesifazana akukho nzima kangako. Kodwa ukuyolanda inhloko yekhaya. Ilento simbandwa kangaka abantu besifazana bengaka. Hallelujah. So akwazi ke ukuthi uNkulunkulu esesebenze kangaka phandle. Bese ke manje ngcono ngoba akekho uzokhubeka. Umela usigidela ngelokhwe enomqheko oqala la. Uzoba ngunokhaka womuntu uNkulunkulu aseke mlande phandle. Hallelujah. Yo. Kodwa kwesilisa olandwe phandle ma umhluli indalo into yomuntu wesifazane. Kodwa make efika endlini kaNkulunkulu ethemba ukuthi uzofika abantu bedescent berepresent uChrist. Hallelujah. Intombi zakhona athe kwamabele wonke aphandla la. Yangibona? Ngisho unayo dadewethu. Manje ngizokutshela. Unayo imve ibili. Ayibekho into enayo la. Yabo nje ngonkosikazi umncane. Kodwa nayo unkosikazi oyojaja esontweni. Hallelujah. Anayo unkosikazi mina ngiyamazi owami. But you know what isankazi but uyakwazi ukudreseka decent. Bhayibheli uNkulunkulu akasishiyanga sodwa. Lethu sisiye nomoya kaNkulunkulu. Ositshela konke dadewethu. Lithi iBhayibheli uyothatha ngokwakhe. Asitshele khona. Hallelujah. Yabona ke musu
ukholwe uJesu kubambile, akukho ngisho nomama oba yisihelegu phambi kwakho, ngoba vesibatuka phela masebelungisa. The way I boast asiphe ebusheni bakhe. La akuthi ibandla likaNkulunkulu melikhonza ungabikho umzalwane ofayo ngenxa yento yabazalwana abala. Hallelujah. Hallelujah. Ungathi umuntu kaNkulunkulu eshumayele khipho ube khona umuntu ofayo phansi ngenxa nje yokuthi ikhandeleko lenu esimela ku-alisa ukubaleka kwale nkonzo yenziwa ebantwini kwiwebini. uNkulunkulu wafuna abantu, not just abantu abanamaphilo, Hallelujah. abahlotshisiwe ngomuntu wena. Hallelujah. Yabo bakhona umuntu uthi la yenze Nkosi ibe ngcwele kube mhlophe. Sikhulule ngoba uNkulunkulu akasebenze enhliziyweni ephithizelayo. Hallelujah. Awuzokwazi ukuthi Nkosi mawuthi ngenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe kube sokuthi ihlanze imizindlo. Ngabuye wone ngabuye wone okwesibili qaphele hlolisisa wahlukanise. Cela sonke sibe ngenyawo Thank you, Jesus. Ume khona phakathi kwethu othi Nkosi